Uyazi Thoko, ngivele ngiphele nje mangicabanga ngathi uyazi kuvele isisu nje vele uyazi hayi. Sidumo. Hayi hayi. Ungakhathazeki Sidumo, kuzolunga uzobona wena. Hayi kulula kuwena ukuthi ungakhathazeki kodwa ke ngizothini mabengihleka? Hawu, ngeke bakuhleke Sidumo. Bovele uyitshethi babangani bakho. Ha. Nomfundisi umbiza umngani. Hayi. Uyazini Sidumo, nami ngiyengesabe stage wesinye isikhathi. Ungesabi, kuzolunga uzobona. Uyazi nje amahora ambalwa sobe sesime lapha emva kwamakhethini sesilindele phela ukuthi umdlalo uqale. Ungayithinti nje lonto. Yazi ngivele ngizwanyisa isisu phela ngiyakutshela uma. Ha. Uyazi Sidumo, emva nje kwesikhashana abantu bobe sebehleli lapha elibukeli sezilindele ukuthi umdlalo uqale, abanye bezwa sebehleba. Emva nje kwesikhashana abantu bobe sebehleli lapha elibukeli sezilindele ukuthi umdlalo uqale, abanye bezwa sebehleba, sebehwashazisa amaphepha. Nathi lapho sesimile lapho sesiqeqezelisa komhlanga. Wakwalibona ikati wena ligijiswe izindaba. Sidumo. Hayi hayi. Sengiyabona nje amakhethini esevuleka, nathi sesiqala ke manje sesisha amagama omdlalo. Konke kobe sekulungile Sidumo. Sidumo yini? Awunayo noma amaphilisi nje noma umjovo nje ukuthi ngehlise uvalo. Hayi uyaganga manje Sidumo. Thoko noma ke uma ungathi nje isimehlana phela hawu kuphela. Musa kuzenza ingane Sidumo, musa. Awubheke nje Sidumo. Uyothi uma usushaye lezi mfana zonke intombi zobe zilapha zobe seziyibukela wena nje ubheke. Cha ayilungile sisi. Awu Louise, ayinalutho lengubo ilungile. Mina ngifuna into ezoveza lezi ndawo zami. Ha, uthe umfundisi yonke into kumele ibe nesizotha. Ngiyazi phela yebe yandawo entsha evuliwe. Bathi izinto zithatha ihora zilungu. Uthi uyamazi uSidumo kahle. Uthi uyamazi uSidumo Louise. uSidumo angeke azazenza into angafuni ukuyenza. Awumazi uSidumo, waziwa yimina uSidumo. uSidumo wenza yonke into ofuna yenze uma nje umthatha ngendlela. Mina Inma. Thatha lokhu ukuyise kuleya Londolo entsha eseduze kwalapho kuma khona amabhasi. Mina ngoba ngenzeni? Yimixe wena. Lalela lapha Sidumo. Lena ingubo yomama usekhulile. Angithi uyayibona? Ayivezi mabele. Pho mina ngena phi lapha? Ungena emnyango Sidumo. Uma ngingayitholi le ngubo eLondolo ngesikhathi kumele ngibe yile yantokazi enhle kodwa esikhulile. Wena ke sekomele siqhomane na. Ubani? Uma ngingamixle ngubo eLondolo usekhona. Komele ukuthi mina ngithandane nawe. Pho bakusolani ngoba uyazi. Letha la. Hawu. Ubatshele bayiwashe lapho kuthatha khona ihora. Ngoba ngizoyisebenzisa namhlanje emidlalweni. Uyangizwa Sidumo? Siqala ngasikhathi. Uma ngingamixle ngubo eLondolo usekhona. Komele ukuthi mina ngithandane nawe. Pho bakusolani ngoba uyazi. Letha la. Uyabona ke wena, ngoba ngiyakwazi uhlupho zonke izinsuku. Ungabe usuwenza into eyibhedayo ke lapha. Uyabona ke? Anti, awuthi ngibona hayi usugcobise kakhulu manje. Ithi ngibheke la eqhomeni. Faka nje la kancane eqhomeni. Awu. Kanti ubuya nini lo mhlola wempungu? Hayi, ungathuki Louis, uzobuya nje khona manje Sidumo. Kulula kuwena ukuthi usho njalo, awubheke. Sekusele kancane nje uqede. Usugcobise kakhulu manje. Ithi ngibheke la eqhomeni. Faka nje la kancane eqhomeni. Awu. Kanti ubuya nini lo mhlolo wempungu? Hayi, ungathuki Louis, uzobuya. Nkosazana yami, Nkosazana yami, mayifohloza wami, ngizokususa kuyo yonke le nyaka. Oh, sawubona wena mayifohloza wami, angithi wena ngithi mina ngizokuthatha ngithi ngikuhambise ngikususe kulo mama wakho, angithi lo mama wakho unenhliziyo embi wena ni. Angithi wena umama wakho wena unenhliziyo embi ngithi ngizokuthatha mina ngikuhambise kahle lithi yebo wena sithando sami ngithi uthini mngani wami? Eh? Oh, ngithathe lo ngithi qabu kancane ngithi ya. Wena ngijawukuthanda ngiyakutshela. Ah. Uyabona? Hayi. Iwo-ke lo muthi kade ngikhuluma ngawo bheka. Ah, ususa wonke usathane phela ubheka manje. Angisaqhaqhazeli mina ngithi hawu ngiqemani phela ubheke. Sizoyishaya mina manje ubheke. Zobamangaza. Nkosazana yami, mayifohloza we. Awu, awu ba. Yeah. Eh? Uthini mngani wami? Ngiphinde futhi ngithi qabo ngithi. Kodwa ngiyakuthanda wena. Eh? Nawe uyafuna. Oh, kodwa ngizokwenza njani ake ngibheke isikhathi. Hey bantu, sekusele isigamu sehora ngempela ukuthi kuqale. Ningethuki, uSidimo uyeza ngeke asenzele phansi. Hey, uthini uThoko kodwa bakwethu? Uyazi ukuthi uSidimo kumele afike noma kanjani? Ngoba uma engafiki phela uSidimo sisenkathazweni ongakazi uyibone Thoko. Kodwa anti ususho ukuthi wena ayikho enye ingubo engagqokwa u-Aunt Louise. Ayikho Thoko enye ingubo engamlingani uLouise. Ayi bantu. Hayibo. Hawu, anti yini le? Hayi Thoko isigebengu. Hayibo. Woza siyobheka, woza. Woza, anti ngiyasaba. Woza. Umshayile. Hayibo, uSitumo anti. Situmo, akalimalanga kodwa. Situmo ulimalanga. Thoko, angithi ngizange ngimlimaze. Angazi anti kodwa umshayile ngempela. Situmo. Thoko, ngayibulala ingane yabantu. Situmo. Situmo. Wavuka. Situmo. Ey, ubani ungishaye ekhanda? Ey. Cha, kwenzeka iphutha Situmo. Umshayile. Hayibo, uSitumo anti. Situmo, akalimalanga kodwa. Situmo ulimalanga. Thoko, angithi ngizange ngimlimaze. Angazi anti kodwa umshayile ngempela. Situmo. Thoko, ngayibulala ingane yabantu. Situmo. Mina. Situmo kodwa yini? Yazini wena bheka iphuzi kancane njengenyoni. Iphuzi kancane kwani? Suka. Noma ngivula amehlo. Woo, Sidumo, ekugcineni shesha. Iphi ingubo yami? Awu Louisa kodwa umbona ukuthi udakiwe lona. Ngiyathuka mina, nithi ngithakiwe mina. Akunandaba noma ngabe udakiwe, iphi ingubo yami? Ukhuluma yini wena ukhuluma ngengubo yakho? Ingubo yani ingubo yakho? Ingubo obuyiselondolo iphi? Yazi anginalondolo mina ukhuluma angisho amabhizinisi mina onelondolo ukhuluma. Uthenga utshwala ngengubo yami lemphungulu lento engafuna ukusebenza. Mama, ake siyekeni lento ngeke kusasiza ngalutho phela. Mase kunje kufanele sicabange nelinye isu. Yinje singase siyenze sekusele 15 minutes nabantu sebezofika njengoba usidume njena Thoko. Yazi ukuthi nina sengiyabona ukuthi ngiyakutshela impela. Seningibamba ngowashi ngitshontshisa ingubo yonke lento ngithakiwe futhi mina. Angisabonga mina. Thula wena sigebengu. Mama, ayikho enye ingubo ongayilanda ekhaya uyisebenzise. Ikhona kodwa ngeke ifane naleya. Ngiyazi ukuthi mina yini manje sengisigebengu manje sengitshontshe ingubo ngenze yonke. Awuthule vele uyisigebengu Siduma sikhathele wena. Thoko, awuzama ukuthi yini ongasuyenze ngalomhlola lo. Louise, ngizozama ukuthi wena ngikufunele ingubo. Thula wena. Kulungile auntie. Hey bantu yazi. Auntie, hamba kuyofunela uAunt Louise mina ngizosala ngibone ukuthi ngenzani ngalomhlola lona. Kulungile Thoko, Louise asivele sihambe. Ngasho ngathi lingalingi nithemba isiqashi kodwa nizange ningilalele. Ya, sinika isandla sithethe ingalo yonke. Uqinisile. Ya njengoba usho nje ngiphuza iniphi ngiphuza ibhodlela lonke. Mina ngeke mina ngizo. Yabona sikumenze yazi mina imoshe yonke lento. Lala lapha Sidumo. Usele 10 minutes ukuthi umdlalo uqale. Kulowo 10 minutes fanele ngiqede konke lokudako kwakho ukuthi kuphela kanjani nama ngazi. Kodwa wena kulowo 10 minutes uzobe sewumela sewusho konke okufanele ukusho kulowo mdlalo. Akekho futhi ozobona ukuthi uke wadakwa wena. Yazi mina ngiphuza kancane njengenyoni. Nithi yazi. Unamacebo wena Sidumo. Hey bantu yazi. Auntie, hamba kuyofunela uAunt Louise mina ngizosala ngibone ukuthi ngenzani ngalomhlola lona. Kulungile Thoko, Louise asivele sihambe. Ngasho ngathi lingalingi nithemba isiqashi kodwa nizange ningilalele. Ya, sinika isandla sithethe ingalo yonke. Uqinisile. Ya njengoba usho nje ngiphuza iniphi ngiphuza ibhodlela lonke. Mina ngeke mina ngizo. Yabona sikumenze yazi mina imoshe yonke lento. Lala lapha Sidumo. Usele 10 minutes ukuthi umdlalo uqale. Kulowo 10 minutes fanele ngiqede konke lokudako kwakho ukuthi kuphela kanjani nama ngazi. Kodwa wena kulowo 10 minutes uzobe sewumela sewusho konke okufanele ukusho kulowo mdlalo. Akekho futhi ozobona ukuthi uke wadakwa wena. Yazi mina ngiphuza kancane njengenyoni. Nithi yazi. Unamacebo wena Sidumo, awuzange uphuze njengenyoni. Ubani ngiphuza kancane mina angithi ngishuthi lapho ngichachazela la ngithi ngihamba ngaphuza iniphi kancane kangaka ngithi. Ngasuka futhi lapho ngayesibili ngaphutha esibili ukuthi ngikhumbule wonke amagama kumele ukuthi ngiwakhulume emidlalweni angithi. Ngaphinde futhi kwesithathu ya ngaphuza enye ukuthi ngikhumbule indlela ezela ekhaya angithi. Ngaphinde futhi yesine ngizocabanga ukuthi ya ngikhumbule ukuthi wena uthokozile isithandwa sami bese ngikhumbule futhi noMay futhi ngazi hayi ukuthi ngikhumbule lokho lo elokhu engibitha ngempumulo. Lala lapha Sidumo. Anginandaba ukuthi ukhumbulani. Yinye nje into engitshela wena. Wena uzohamba uyongena lapha ebathroom ugezwe. Kulabakazi ungazofa fi ngibulawa umkhuhlane mina weyinkukhu angeke mina ngigeze. Sidumo, lento butshwala. Uma ungasebenzi lokho asivele sikhohle. Thatha ikhofi leli uhambe uyomnikeza ngoba phela fanele manje alunge sesizoqala umdlalo. Kulungile auntie. Ungikhumbuza ugumede wami. Ingilazi eyodwa nje awu kobe sokuphelile njalo. Kodwa ngimsoli uma ephuzile. Awu wayeba nothando oluyisobe sokuphelile njalo. Kodwa ngimsoli uma ephuzile. Awu wayeba nothando oluyisimanga. Ake nisho kodwa yini engangingayisho kodwa. Auntie, ulele phela. Huh? Oh! Isikhathi asisekho. Anti, ungakhathazeki nakanjani kuzophela. Hawu, owani lo msindo? Kukhona isilwane angene naso. Uye phela uyacula ngale bathroom. Angithi ngithaka hamba yogeza kuzophela lo mtshwana bakhe. Bese ngenza leli coffee ke limnyama, libe strong. Ngibone ukuthi ngeke kuphele yini lo mtshwana. Uma ungasebenzi lokho asivele sikhohle. Thatha ikhofi leli uhambe uyomnikeza ngoba phela fanele manje alunge sesizoqala umdlalo. Kulungile anti. Ungikhumbuza ugumede wami. Ingilazi eyodwa nje, hawu kobe sokuphelile njalo. Kodwa ngimsoli, uma ephuzile, hawu wayeba nothando oluyisimanga. Ake nisho kodwa, yini engangingayisho kodwa? Anti, ulele phela. Ha? Stumo, vuka! Phuma ebhavini wena, isikhathi asisekho. Wazophuza ikhofi. Umfundisi lo uthi uzoshesha afike. Thoko, ungamkhiphi uSidumo ngize ngidlulise umfundisi kuqala, uyezwa? Kulungile anti. Hawu May, May, May ndodakazi yami. Ngaze nganentokozo ukukubona. Yebo baba. Nami ngikhona. Ungangiphinda. Kwenze njani? Nenzani bantu abami? Ubani lo? USidumo mfundisi. Mvuleleni. Ngisho nasemasangweni ezulu uma ingqongqoza kanje angavulelwa. Cha, umnyango ubambekile mfundisi. Hayi bo, mvuleleni angiphuzanga mina. Uthi akaphuzanga yena? Yebo mfundisi, akaphuzile nakancane nje. Usho ukuthi usephuzile, kufanele manje ngabe usehambile wogqoka mfundisi siqale. Pho usho lani ukuthi akaphuzile yena? May, kwenzakalani la ekhaya? Cha baba, usho ukuthi uphuzile baba. Usephuzile ukuthi ahambe ayogqoka ngoba sekufanele ngabe sesiqalile. Hayi Tho, wothi ngikusize. Cha, kuzovuleka mfundisi. Sidumo ngiyazama ukuvula umnyango ubambekile. Mfundisi, baba, woza siye ngale khona sizokukhombisa ukuthi sibeke kanjani nanokuthi abadlali bazohlala kanjani yonke nje into Thoko, wothi ngikusize. Mfundisi ungakhathazeki ngempela ngizokwazi ukuvula. Oh. Woza baba umfundisi uzokwenzela ikhofi. Elinye ikhofi nekhekhe. Thoko, uqinisele ukuthi uzokwazi ukuvula kade lo mnyango? Ngiqinisile mfundisi ngempela ungakhathazeki. Alibongwe igama lenkosi. Amen. Elinye ikhofi. Yebo baba. Nekhekhe. Ubambekile mfundisi. Hayi bo, mvuleleni angiphuzanga mina. Uthi akaphuzanga yena? Yebo mfundisi, akaphuzile nakancane nje. Usho ukuthi usephuzile, kufanele manje ngabe usehambile wogqoka mfundisi siqale. Pho usho lani ukuthi akaphuzile yena? May, kwenzakalani la ekhaya? Cha baba, usho ukuthi uphuzile baba. Usephuzile ukuthi ahambe ayogqoka ngoba sekufanele ngabe sesiqalile. Hayi Tho, wothi ngikusize. Cha, kuzovuleka mfundisi. Sidumo ngiyazama ukuvula umnyango ubambekile. Mfundisi, baba, woza siye ngale khona sizokukhombisa ukuthi sibeke kanjani nanokuthi abadlali bazohlala kanjani yonke nje into Thoko, wothi ngikusize. Mfundisi ungakhathazeki ngempela ngizokwazi ukuvula. Oh. Woza baba umfundisi uzokwenzela ikhofi. Elinye ikhofi nekhekhe. Thoko, uqinisele ukuthi uzokwazi ukuvula kade lo mnyango? Ngiqinisile mfundisi. Emdlalweni lo esiwenzile noma kungakabi-ke usuku lokuthi kube umdlalo impela. Ngiyabonga kakhulu. Bakwethu-ke umdlalo lesiwenzile akuwona mhlawumbe umdlalo oseqophelweni eliphezulu, mhlawumbe nabadlali abaphezulu, abadlali nje eqiniseni. Kwenzakalani? Sheshisa uyoshintsha umfundisi usefikile. Nikhululeke nje, nikhululeke. Yebo baba, nikhululeke. Yebo, yebo. Yebo, sawubona. Hlala nje phansi. Hayi, faka Sidumo, faka, faka. Thoko, uyazi ukuthi ikhanda lami libuhlungu. Kufanele ngithi unebhabhalasi. Engathi ukuthi ngavele ngidlale nje. Sidumo ngathi ungabuyenze lento sengisebenza ngangiqeda lobutshwala bakho. Hayi, ngithi mina ngikhathele mina ngidlala. Hey, kanti unjani wena awuvuke. Hayi, Sidumo sekuyisikhathi sokuya stage manje. Ukuthi nginibone namhlanje ngigcwele la nizosibungazisa phela emidlalweni lo esiwenzile noma ngingakabi ke usuku lokuthi kube umdlalo impela. Ngiyabonga kakhulu. Bakwethu ke umdlalo lesiwenzile akuwona mhlawumbe umdlalo oseqophelweni eliphezulu mhlawumbe nabadlali abaphezulu abadlali phansi. Eqinisweni wenzele ukuthi umdlalo uqala kanjalo imali Umdlalo wani? isikhwama sokuthi Ngize lapha kulala na kule. Thoko kuyaluka. Angazi andimbona kanjani. Sidumo sesiyaqala konke manje kuzohamba kahle. Oh, inkosazana iphi? Iphi? Ngikhona la, angiboni. Fanele mina nawe ngabe sisi Uyangiziba ngoba wena use-stage. Awusakhumbuli mngani wami. Awusakhumbuli. Amadoda bazalwane. Hey, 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 Sidumo! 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 Hallo! Sidumo mngani wami! Sidumo! Hey, Sidumo! Hey, Sidumo! Ngize lapha kulala na kule. Ingubo yami uyinike lesidakwa lesi. Uthathe ingubo yami.